Ngiyabingelela kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment. Ngibingelela ekhaya ezulwini, ngibingelela umoya ongcwele ohleli nathi kuzo zonke izikhathi. Ngibingelela abantu kuzo zonke iy'ndawo abangizwayo ngalesi khathi uma ngikhuluma. Ngibonge futhi bonke aba-subscribe-ayo, abakulayikhayo, bekhomente, beshere, bephinde bebuke nama-advert-i. Ngiyabonga kakhulu bathandwa. UNkosi uJesu ayibe nani. Kuyasikhulisa ukukhomenta kwenu nokulayikha kwenu. Kuyasikhulisa ukuthi sibone ukuthi le nto esiyenzayo niyayamukela futhi bakhona abazwisisa, bakhona abakuguqukayo nabantu okubayakhayo lokho esikukhulumayo. Kusenza ukuthi singapheli amandla, sikhulume kuzo zonke izikhathi ngoba kunama-challenges, kube nzima. Sometimes uze ufise ukuthi ngabe ngiyayeka kodwa uphinde usho ukuthi cha, akusiko kwami lokho ngokukaBaba osezulwini. Ngakho-ke zithandwa zezulu, ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo nisapota nokunikela nje. Iminikelo yenu iyasiza kakhulu ukuthi sikwazi ukuphosta amavidiyo, iyasiza kakhulu ukuthi izwi leli lihambe kuzo zonke indawo la kufuneka lifike khona. So, ngokunjalo siyabonga uNkulunkulu anibusise futhi uyonibonga yena emazulwini ngegama leNkosi uJesu. Lokhu ngiseSwatini bathandwa, angisahleli la njengoba ngasho ukuthi ngiya-relocate-a. So, ngiyaqhubeka ngobufakazi, ngingachithi isikhathi esiningi kakhulu. Ngifisa ukuqhubeka ngobufakazi la engagcina khona, ngagcina ngikhulume ngendaba yokuthi 2022 ngaqala ukudistroyeka ngaleso sikhathi. Eyi kwakungekho lula bathandwa, kwakungekho lula bathandwa. UNkulunkulu yena kudala ngimbona empilweni yami zikhona izinto ezazisenzeka kodwa ngingazi ukuthi kanjani ngoba ngiyakhumbula la engake ngaya khona esangomeni for ukuthi sengihlolela ngoba ngangingekho right. Ngangifuna ukulashwa nokuhlolelwa kanjalo nje. Uthe efika loya gogo wangixosha wathi, mntanami, mntanami, phuma, phuma kule ndawo, phuma. Angikudingi la, phuma. Uyashisa, uyashisa, phuma, phuma. Uyabona uma ungaya komunye umuntu ongasaziyo isitori sakhe, engase ezame ukuthi akusize kodwa kugcine elimala. Uyashisa wena, uyashisa. Phuma uhambe uyothandaza. Mntwana kaNkulunkulu wena, hamba uyothandaza. Hheyi, ngithi ngiyacabanga ngaleso sikhathi angikhuleki nokukhuleka, ngithandaza nokuthandaza ngakhala ngathi, gogo usizo ngiyalufuna, ngicela uzame ukuthi ungisize ngalokhu konakho. Wala wathi no, kungangcono ngihambise komunye umuntu omkhudlwana kunami. Ngathi okay, kulungile-ke uzongihambisa khona, wangihambisa khona. Ngithe ngifika kulowo muntu yena wafosta-ke wanginikeza something eyayisesigubhini ukuthi le nto le ngeyokufutha ngiphinde ngihlambe ngayo le nto. Waphinde wanginikeza na-something eshiswayo. Ngathi ngifika endlini ngivula lesiya sigubhu ukuthi ngizothela ebhavini ngifuthe ngoba amanzi ayesebila. Ngitshela ukuthi leya nto leya yaphuma yonke esigubhini, yayiluluma kanje njenge-champagne. Kwaphuma everything esigubhini kwaze kwangcolisa nebonda likamasitandi. Ngasala sengiliwasha nzima, nomuthi wakhona angawusebenzisanga. Then ebusuku made ngilele ngalethelwa kuthiwa ngivule incwadi ka-Isaiah 1 evesini lika-13 ithi ngi-check-e ukwazi ukuthi nizizwele yona. Isaiah 1 verse 13 yiyo engayiphuphayo ebusuku, ngabona ukuthi ngempela yazi akufanele mhlawumbe ngisebenzise umuthi, ugogo ubeqinisile. Incwadi yakhona ithi, ningabe nisaletha iminikelo eyize yempupho, impepho iyisinengiso kimi, ezokwethwasa kwenyanga namasabatha nokubiza imihlangano. Angivumi ububi kanye nemikhosi. Ezokwethwasa zenu kwenyanga nemikhosi yenu emisiweyo kuyazondwa ngumphefumulo wami, kungumthwalo phezu kwami. Ngikhathele ngokukuthwala. Eyi ngabona ukuthi hhayi le ncwadi le ngathi iyangichitha kule nto engifuna ukuyenza. Then into engayenzayo
ngagcina ngithatha ngiyalahla e-dustbin. Khona lapha ebusuku ngabuyela ngayolala. Ekuseni ngavuka ngafonela ugogo ngamtshela ukuthi lezi zinto azisebenzanga, kunephupho engiliphuphileyo ngagcina lahla lo muthi okufanele ngiwukhulumele. Kanti nalo futhi ebekufanele ngigqume ngawo, awusebenzanga uvele wachitheka njenge-champagne. Wathi ngikutshelile mntanami ngathi umuthi awusebenzi kuwe, hamba uyothandaza wena, uy'thandazele wena, hamba uyothandaza. Ngalesi sikhathi mina angikujwayelanga ukuthandaza, vele ukuthandaza akusinto zami. Mina ngifuna usizo ebantwini njengabanye abantu abaya ebantwini. Yena futhi sesithi angizithandazele, no, hhayi akukho lula. Kodwa nga-accept-a, ngahlala ngabona ukuthi kusho lezi zinto azingivumi. Kwahamba isikhathi, kuso sonke lesi sikhathi uNkulunkulu wayenami. Ngaba right futhi azange abanjwa ngumuntu, azange ngaya esibhedlela, azange ngasindiswa yilutho, ngasindiswa uNkulunkulu nje ngesikhathi sakhe ngentando yakhe futhi. Then kwazofika-ke lo 2022 la ngaphathwa khona ikhanda for isikhathi eside okwaba mhlambe abo-19 days ngiphethwe ikhanda. Ngoba ngaqala mhlambe ngomhla 2 May lapho, 2 or 3 May kwaze kwashaya 23 May. Ngiphethwe ikhanda. Ngaleso sikhathi ngiphethwe ikhanda ngalahlekelwa umsebenzi engangiwusebenza. Futhi ngesikhathi ngilahlekelwa umsebenzi ngangiqeda kulahlekelwa zimpahla zami. Ngeke ngisho ukuthi kanjani ngoba ziyathinta abanye abantu. Kungase ngoba ubufakazi ngobami, ngiyabe ngingathandi ukuthi ngifake abanye abantu ngaphandle uma kukuhle kuphela. Kodwa uma kungokubi angithandi ukuthi ngibafake. So, ngalahlekelwa umsebenzi, ngalahlekelwa imali, I was scammed. Kanti nomlungu wami futhi naye bemu-scam-ile omunye wakhona. Then kulo omunye umsebenzi bangi-deactivate-a. So, kwaba nzima kakhulu ngoba ngangisebenzisa i-ephu, bangi-deactivate-a. Impilo yami yaba nzima kakhulu ukuthi ngangingasenamali yokuthenga ukudla. Ngalesi sikhathi i-month-end, umlungu bamu-scam-ile osebenza nabo abangani bakhe, ama-partners akhe. Nami I'm scammed, anginamali ngaleso sikhathi. Kwaba nzima kakhulu ukuthi iy'ngane zami zagcina zithathwa omunye usisi wahlala nazo. Zahlala kahle kakhulu, kodwa mina ngasala ngihlupheka ukuthi kwaphela nokudla, ngase ngilala ngingadlanga. Kwakungekho lula ngoba nganginokulala ngingadlanga iviki lonke. Ngangidla lelo langa uma selungiselela umshado womngani wami ngoba wayesicelile ukuthi uyoshada, so ufuna silungiselele umshado. Besiya khona once a week. Ngalelo langa uma ngihambile yikho la engangisidla khona. Uma engathi this week asizukuhlangana, ayikho into esiyilungiselelayo nize next week, kusho ukuthi ngiyohlala 14 days no food. Impilo ibe nzima kakhulu ngoba khona esiswini bengingalambi ngizwe ukuthi angilambanga, kodwa engqondweni yami yayikhona into yokuthi angidli. Nganginesifiso sokuthi ngiphume ngiyocela, ngangithi uma ngiphuma ngiyocela ngihlangane nomuntu nje engingamazi. Bangitshela ukuthi ungaceli lutho emuntwini, yinoma yini. Mina zinokungishaya ngibuyele emsamo. Omunye usisi washo njalo, ngibuyele emsamo kodwa wena kunento ethi ngikutshele ukuthi ungaceli lutho emuntwini, ucele kuNkulunkulu kuphela. Abantu bakhona bafika kwaze kwaba bathathu ngihlangana nabo, kwaze kwaba bathathu bekhuluma leyo nto. Ngahlala ngamamela, ngangaceli kodwa indlala phela yayingibulala. Noma nje ngangingayizwa mina kodwa engqondweni yami kwakukhona ukuthi umuntu kufanele adle. Ngangingazelanga mina. Ukudla ngangikudinga, ngangikufuna kodwa ngangingenakho. So, isimo engaphila phakathi kwaso from May, June, July kwaze kwashaya u-August. Ngaleso sikhathi ungazibuza ukuthi kunomuntu ongabekezelela isimo esinje esibuhlungu kanje. Ngaleso sikhathi kwakungekho lula. Kwakungayisiyo inhloso yami ukubekezelela leso simo, but uNkulunkulu wayenami kulobo buzima.
Mina engqondweni yami ngacabanga into eziningi, wonke amanyala ongawakhumbula noma ongawacabanga uma uhluphekile angakukhipha ekuhluphekeni, konke okubi okuyisono okuyichilo ongakukhumbula, ngakukhumbula mina. Ngacabanga futhi ukukwenza, ngacabanga ukungena kikho. Ungamjaji ngesinye isikhathi uma ubona umuntu esona ngoba awumazi isimo abhekane naso. Kubuhlungu, akufanelanga kube khona umuntu owonelayo, owonayo kodwa mkhulekele. Uma umazi ukuthi akusiwo umuntu owulolo hlobo kodwa umbone esijikile sewulolo hlobo, mkhulekele ngoba kungenzeka isimo phakathi kwaso sinzima siyamsinda. Ngakucabanga konke. Ngelinye ilanga ngaze ngayi-accept-a le nto. Kahle kahle le nto le yikho la engithi ngona khona ngazi ukuthi ngonile ngoba le nto le ngayicabanga ngaze ngayiphelelisa engqondweni ukuthi manje ngiyangena kiyo, ngizimisele anginandaba nokuthi kuyothiwani, abantu bayothini or kuyobanjani phambili. Kuphela uma ngizokwazi ukuphila ngondle nengane zami. Ebusuku ngathi ngilele ngalethelwa incwadi, amaHebheru 13, incwadi yakhona verse 4 to 6. Incwadi yakhona ithi, ngicela ukuyifunda lana ngiyifunde bathami, ngizongibekezelela. Ngenzela ukuthi nizwe ukuthi isimo sakhona sasinjani, uNkulunkulu futhi wayekhuluma nami kanjani. Incwadi yakhona sengiyitholile nayi ithi, ukuganana makuhlonishwe yibo bonke, umbheda ungabi nasisihla, ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. Ukwenza kwenu makungabi ngokokufisa imali, yaneliswani ngeninakho, ngokuba yena ushilo wathi, angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Ukuze sisho ngesibindi sithi, iNkosi ingumsizi wami, angiyikwesaba umuntu engangenzani na? iNkosi ingumsizi wami, umuntu engangenzani na? Yasho njalo le ncwadi uma ngiyifunda ngabona ukuthi uNkulunkulu kusho ukuthi akathandi ngale dili. Kahle kahle imizamo yami yonke engizama ukuyenza iyachithwa. Ngizama ukuyacela kwathiwa ngingaceli lutho emuntwini. Nakhu manje kunalezi zinto engizicabangayo eziphuma endleleni. uNkulunkulu uyangikhuza ngale ncwadi. Kwaqhubeka ukuhlupheka ngisakuleyo 3 months nje yokuhlupheka. Ngacabanga ngathi yabona manje sengihluphekile, akukho nto entshintshayo. Manje kukhona engizongena kukho engizokwenza. Ngikucabanga ngikutshele ukuthi into eyenzekayo ngathi ngilele ngalethelwa kuthiwa dinga encwadini zikaPawulu, incwadi ekhuluma ngokuhamba ngobungcwele, inhloko yombhalo. Leyo ncwadi ku-Romans 12. IBhayibhili enganginalo ngelisefonini lapho ngali-download-a nje ngesikhathi sokuhlupheka lapho engali-download-a lelo Bhayibhili. Ngangingenabhayibheli mina enganginalo, ngisho nasefonini ngingenalo. Eyi, kwaba nzima kakhulu-ke, kwaba nzima ngenye indlela eyisimanga. Mase kuthiwa incwadi yokuhamba ngobungcwele, uma ngithi ngiyayifunda ngaphakathi, yazi ikhuluma ngenye indlela nayo ukuthi kufanele unikele ngomzimba wakho uphilile kuNkulunkulu, uguqule ingqondo yakho ibe yintsha njani mina ngihluphekile. Kwakufika lokho engqondweni yami, ngikhuleke ukuphi uNkulunkulu ngoba ulokhu ungilimukisa ungipha amavesi ayangiyenza ukuthi ngingone, kodwa phela isimo asitshintshi. Ukuphi wena manje? Ngicela uziveze kimi. Ngiphinde ngithi uNkulunkulu hhayi awukho, awukho, ngeke umuntu ehlupheke kanje engonanga muntu. Kwenzakalani kahle kahle? Ngaba useless enganeni zami, why ungavele ungithathe? Yazi ubuhlungu bokubona ingane yakho ilala ingadlanga, ubuhlungu bekuhluleka ukondla iy'ngane zakho, ngiyabazi. Ubuhlungu bokuba useless phambi kwey'ngane zakho uze ukhulekele ukuthi uNkulunkulu uma ngingafa kungcono ziyodela ukuthi azinamama. Kodwa ma ngikhona kanje, bangibona ngingumama ongazamiyo, ngiyisithombe esibi mina phambi kwabo. Ngiwumuntu o-useless nje ongenancedo. Ngiyakhumbula le enye encane yake yangibuza ukuthi, mama namhlanje siyolala sidleni?
Lelo langa ngangino-R11 kuphela. Nawe angisakhumbuli ngangiphiwe ubani loyo R11. Ngino-R11, ugesi kuthiwa uyahamba ngo-6, yaze uyobuya ngo-10. Ngo-10 babe sebelele ekuseni kufanele bevuke beye esikolweni. Ngathenga ikota ye-R11, yasikwa ngaphakathi le kota. Omunye wathatha ihhafu, omunye wathatha ihhafu. Mina nje, kimi ngangingasenandaba ukuthi ngilele ngidlile or angidlanga, kwasokufana kimi. Ngingaphuza amanzi ngizizwe ngi-right nje. So ngabanikeza abantwana badla, mina ngalala ngingadlanga. Mama udla, why ungahlephuli nawe udle kancane? Ngithi hhayi bantwabami ngi-right, ukuba ngumzali. Ngavuka ekuseni ngahamba nabantwana ngiye esikolweni. Kanti ukhona omunye ubhuti ubaba kahle kahle, wayenokungidlula ngihamba nengane. Unokungibona ngihamba 8 kilometers ngihambisa ingane esikolweni. Unokungibona ngoba sasesi-walk-a, yayingasekho imali ye-transport phela yangasasebenzi. Unokungibona lo bhuti uthi, wangimela wathi, sisi yazi ngiwubona uhamba nengane, udlule la engisebenzela khona uyishiya ingane esikolweni. Uphinde udlule futhi ngo-1 uyolanda ingane esikolweni. Uhlalaphi kahle kahle ngimtshele ukuthi ngihlalaphi. So suka le ngenyawo uzofika lana, phela ngijwayele ukudlula kulezi ndawo. Ngithi bethi gibela emotweni sihambe nami ngizele. Ngagibela emotweni sahamba. Yazi wayedlala ingoma yekhansela. Uthe edlala ingoma yekhansela, wayedlala le ngoma, kwafika le ngoma ethi, uma kukhala mina namhlanjena ngilala ngingadlile, kaze abantwabami bona badleni. Uyabona la wafika khona mayeseyidlala ingoma le ethi, awe, yoh, wakhala kabuhlungu ukhansela kuleyo ngoma. Nami ngavela ngakhala-ke manje ngakhala. Abuze ubhuti, yini sisi kwenzakalani? Kwehla inyembezi kuphela, ungibheke ngale sipili semoto. Kwehla inyembezi kuphela, angikhulumi, angikhali, ngiphumisela kodwa inyembezi azisakhoni ukubambeka ziyazehlela. Yile ngoma edlalayo yini? Vele ngithule. Kwenzakalani? Yile ngoma engiyidlalayo? Ngithi cha. Abantwana bafundaphi? Ngimtshele. Ahambe-ke sifike sishiye abantwana. Eyi wezwa ubuhlungu kakhulu. Azange ngisho futhi nesimo ukuthi yini, ngaphandle kokuthi kunzima empilweni. Wathi yikho ngihlala ngikubona uhamba nabantwana kanje, ngathi yebo kunzima empilweni. Ngenhlanhla-ke shame ube nomoya omuhle loya bhuti wangisiza ukuthi everyday mayesithola nje uyasithatha asihambise, masibuya futhi sesimlinda, sasisenza ukuthi simlinde. Uzobe ethi asimlinde namhlanje umalume mama. Ukuthi siyomlinda, simlinde asithwale futhi asibuyisele. Namanje nginokumbona nje ngidlule ngimbulisa, ngibonge nje akwenzayo empilweni yami. uNkulunkulu abe naye izikhathi zonke, futhi ngiyakholwa ukuthi nengane zami angeke zimkhohlwe nangaliphi ilanga. Lo muntu wayenza umusa, yabona umusa wangempela, umusa ongafuni ukubhadalwa noma yini. Noma ngase izinto seziqala ukulunga, azange asho ukuthi sisi ngicela ungibhadale ukungithela i-petrol ka-1 lutho, kuze kube yimanje. Utata nje nawe uma umbhekile uyabona ukuthi utata lo uhlelekile. Eyi, kuhamba isikhathi bunzima nje engangibhekane nabo, ngakhala ngaleso sikhathi. Then ngagcina ngibona ukuthi eyi, la ayikho into engizoyenza. Kufanele ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu, wangitshela ukuthi uzongi-destroy-a futhi uma sengi-destroy-a akukho muntu ozongisiza. Nginawo umndeni, bayazi ukuthi ngiyahlupheka, ngigulile ngaphathwa yikhanda, ngaze ngasinda ngi-1. Ukusinda kwami kwafika iy'nyoka endlini la, zakhuluma zathi sifikile la ahlala khona asikhoni ukumbulala. Asikwazi ukumbulala, sifikile la ahlala khona, sibona ichibi lamanzi kuphela yena simbona. Kwaba ne-voice ephendulayo ukuthi ngizothumela ezinye inyoka ezimbili zizonilekelela. Ngithe ngizwa leyo voice ngathandaza, ngabiza igama likaJesu. Lezi ezazikhona zanyamalala za-disappear, ngoba mina ngangizibona ngo-live, ngangingekho ephusheni, ngangizibona ngo-live. Ngabona ukuthi uNkulunkulu uyangithanda, why
evula awami amehlo ngazibona live, but zona zilanda ukuzongibulala zangangiboni zavaleka amehlo. Ngabona ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. Then ngaleso sikhathi-ke sengihlupheke kakhulu, ngakucabanga konke okwenzakeleyo ngasho ukuthi Baba, ngithandazile ngakucela ukufa akufiki. Ngakulinda ukufa. Akusibo u-honesty bami obabenza ukuthi ngilinde ngisendlaleni for 3 months, ngoba sengishilo ukuthi kukhona engazama ukuthi ngikucabange ngikwenze, kodwa ngegama leNkosi uJesu, lokho engakucabanga ukukwenza ngaleso sikhathi ngakhuzwa ngemibhalo nguNkulunkulu. Futhi nokuhlala kwami asibu honest, ngase ngilinde ukufa ukuthi akufike phela ukufa kungithole. Ngathola ukuthi akufiki, angifi. Ukufa kufika, ufa mase kufikile. Uma kungakafiki awufi. Ungalilamba ulilambe noma inyanga ezingaki kodwa ungafi. So, ngakhuleka ngathi Baba, konke ngikuzamile ukufa ngakulinda, nendlala azange ingibulale. Ngiyabona ukuthi yisi isikhathi okade uzongi-destroy-a ngaso ngoba ngiyayikhumbula leli zwi. Ngiyabuyela kuwe namhlanje. Lokhu wathi ngikwenze ngizokwenza. Lokhu engakuthembisayo ukuthi ngicela i-last chance ngizoshumayela, ngizoshumayela. Lokhu engakutshelwa ngumlungu wami wathi ngisebenzise i-calling yami, ngizoyisebenzisa noma ngazi ukuthi ngiqalephi. Ngiyazi ukuthi wena ukhona uzongisiza ukuthi ngisebenzise le calling ibe yimpumelelo. Ngiyabuyela kuwe, ngiyakwamukela namhlanje Jesu, ube yinkosi yempilo yami, ube yinkosi yami namhla kuze kube phakade. Yazi from lapho ngiqeda ukusho lawo mazwi, ngezwa i-peace kwesuleka inyembezi kimi, ngezwa ukuthula engingakaze ngibe nakho. Uyabona, ngabona uyamukela uJesu kodwa kungenanto entshintshayo kuwe. Awubheki ukuthi umamukele ngoba kuthiwa mamukele na, or umamukele ngoba isikhathi sifikile bekufanele bewuzwa ngaphakathi kwakho ukuthi uyamamukela, uyamdinga manje. Ngoba ngaleso sikhathi ngangizwa ukuthi ngiyamdinga. Yazi ngezwa ngiba ne-peace, ngithe ngiba naleya peace, ngezwa ngiba nalento ukuthi yabona manje ukufa sekungafika, futhi uma kungafika ngizoba sentokozweni, kuzoba khona injabulo engizobhekana nayo la engiya khona. Ngizizwa ngine-peace, angisakwatelanga muntu, angisenankinga namuntu, angisabhlemi muntu, angisabhlemi ukuhlupheka kwami. uNkulunkulu ukhona manje, ngihleli noNkulunkulu. Ngezwa uthando lwakhe ngalufila ngaleso sikhathi. Kukhona okutshintshayo, umoya ongcwele uvele ube khona ngaleso sikhathi, ukutshintshe uzwe ukuthi usethandweni. uNkulunkulu unothando, uJesu Kristu unothando, uzizwe ufumana uthando ngoba yena uwuthando. Into oyizwayo nje kakhulu uthando. So umoya ongcwele ma uchazwa kuthiwa uyayehla, ubonakale ngezithelo kumuntu. Kimi wathi ufika ngaleso sikhathi kwaba nezithelo ezenzakalayo, kwaphuma ingxabano, inzondo, ukulwa, kwaba khona ukuthethelela. Ngezwa ngiba nothando lolu engiluzwayo ngaleso sikhathi engilufilayo. Ungafunda incwadi kuZenzo laphayana, ufunda incwadi ngesikhathi uPetru kuthiwa ahlabe edle. Uthe esuka lapho washumayela la kwakufanele ukuthi ayishumayele khona endlini kaKhoneliya. Wathi sekhulumile lawo mazwi, abantu bayehlelwa ngumoya ongcwele bonke. Bayehlelwa umoya ongcwele bonke. So kuyenzeka ukuthi umoya ongcwele wehle ungakabhaphathizwa. Mase uyamukele nje uNkulunkulu, umamukele kahle uJesu Kristu, uyehla umoya ongcwele. Kimi wehla, ngawuzwa, ngawufila. Ngazizwa ngisethandweni olunye olunzima nje, nginalento yendumiso ngaphakathi kwami. Ngiyezwa ukuthi manje sengingashumayela. Ngaqala ukubona i-post eyayibhalwe ku-Facebook, ngakhomenta kiyo, ngakhuluma ngamazwi, i-comment yakhona yaba nama-likes amaningi. Ngabona ukuthi hhayi man, le nto le kusho isikhona ngaphakathi kimi. Ngalahlela i-post-ke manje. Balayikha futhi, kukhanya abantu yazi kunenguquko ebakhona ngaphakathi kwabo. Khona okutshintshayo kanti sengisebenziswa ngumoya ongcwele. Akusemina, sengiqalile ukusebenza ngaleso sikhathi.
Kulawo malanga ngathola umsebenzi, Peace Job nje. La ngathi ngifika khona ku-Peace Job yakhona, wangibheka loya baba ngoba wayengazi. Wathi, "Madube kwenzakalani? Why unje so?" Kusho ngitshintshile nginokuzaca nje. "Why unje?" Ngathi, "Angidli." "Awudli?" Ngamphendula inyembezi kuphela, zathonta nje, yabona ungakhali but ubona inyembezi zehla zodwa, zehliswa usizi obukulo, zehliswa usizi nje. Wathi, "Hhayi, ngizokhuluma nomama ubuye nange-Monday." Kube yi-Friday ne-Monday. Ngakwazi ukubeka ukudla etafuleni ngaleso sikhathi. Ngase ngikwazi nokulanda iy'ngane zami, ngike ngibe nazo ngesinye isikhathi. Kwaba kuhle nje ngaleyo ndlela, kwakungasafani noma kwakunzima kodwa kwakungasafani. Kodwa akuphelanga ngaleso sikhathi ukuhlupheka, kwaqhubeka isikhathi eside ngoba ngihlala labo 2.5 years ngilokhu ngingasebenzi kunzima. Ngisazochaza nje ubufakazi bami ukuthi bekuhamba kanjani, ngizochaza kusiya phambili ukuthi uNkulunkulu wayelokhu engihlambulula njengoba yena ehlambulukile. Wayesenzani empilweni yami? Ngoba wayehambe engikhuza la engikhuza khona, ngangihlanjululwa njengoba yena ehlambulukile. Leyo ncwadi esiyifunde ekuqaleni, engaqala ngayo ukuyibona. Wayengihlambulula futhi engibonisa ukuthi kufanele uhlambuluke njani. So, ngaqala khona lapho ukushumayela kodwa ngangakabi right kahle kahle ngoba kwakuseselo muntu owayengionile. Inhliziyo yami yayinokufika isikhathi ibe buhlungu, nginalolo xolo kodwa ngingafuni ukukhuluma naye, ngingafuni into engisondeza duze naye. Kwathiwa ngixole mina ngangingafuni nokuxola, ngingafuni ukukhuluma naye, ngingafuni kwenza lutho. Ngifuna ukuthi ngabe uyangikhokhela into zami. Into eyenzakalayo ukuthi ngake ngazama ukuthi yabona manje, namhlanje ngiyamthandazela, ngicelela kuNkulunkulu ukuthi emu-destroy-e njengami njengoba engi-destroy-ile. Ngifuna ezwe le pain engiyizwileyo. Ngahamba ngithi ngiyothandaza emhlane, lathi izungu lapho. Ngathi ngiyothandaza ngingedwa, ngifuna uni-destroy-e njengami ngi-destroy-ekile. Ngikutshele ukuthi ngathi ngifika kuleyo ndawo, ngithi ngiyathandaza, lafika izwi futhi ngisiya khona ngisendleleni lathi kukhona okuzokwenzeka. Le nto ezoyenzeka izobe iyisayini yokuthi angithandi. Ngoba ngangiya esigangeni ngicabanga ukuthi kuyoqhamuka inyoka, ngoba inyoka ngiyisaba kabi, vele ngizovele ngibaleke ngingakwazi nokumelana nayo ngoba ngiyayisaba, ngiyayisaba impela. Kodwa le spiritual angiyisabi, ngayi-attack-a ngegama likaJesu. Kodwa le physical, le yemvelo, ngiyayisaba vele angifuni nje ibe seduze nami. Ngathi ngithi ngiyathandaza kwavela kwafika umophi omunye ofaka amahloni ongakaze ube khona noma yinini. Ngabona ukuthi eyi uNkulunkulu akathande ngami. Ngahle ngaguqa, azange ngisawuthandaza loya mthandazo, ngaxolisa uNkulunkulu. Uyabona ukuthi ngangifundisa ukuxola ukuthi ngenkani, xola ungaphindiseli okubi ngokubi ngoba inhloso kuyikuphindisela okubi ngokubi laphaya. Ngaxola ngezwa ngiba ne-peace, lathi izwi kimtshele lo muntu ukuthi uyinceku kaNkulunkulu, kufanele ukuthi esebenzele uNkulunkulu. Uma-ke kanjalo siyofika isikhathi la azosebenzela khona uNkulunkulu. Muphi lawo mazwi? Ngaphoqeleka ukuthi ngigcine sengimfonela ngimtshela ukuthi uyinceku kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthi umsebenzele, makudunyiswe yena ngawe kuko konke okwenzayo nje. Eyi wangithatha, uyabona umuntu uma nixabene mase ukhuluma amagama anjalo kube engathi kumbe yabona, ya kwakunjalo. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje ngila, busaqhubeka ubufakazi bathandwa ngegama leNkosi uJesu. Nibe kahle, niyamukele uJesu. Kunokuthula kuJesu, yiko ngithi ukuthula makube kini. Kunothando kuJesu futhi kunomusa kuJesu. Uzoba ngumuntu lo ofisa ukuba nguye spiritual, nasekuphileni kwakho into yakhona izoba lula nje ngoba uyabe ungawedwa awuzenzeli wena, uyabe usenziswa yiNkosi uJesu. Ngegama leNkosi uJesu ngiyabonga ngakho konke enikwenzayo. Amen.